Sikubingelele ebusuku namhlanje ubaba lo umprofeti by far by force wakwaNgcobo. Ake ngikhulume nawe wena olaphaya endaweni yaseCape Town. Endaweni yaseCape Town uNkulunkulu unihambele, uNkulunkulu unikhumbule, uNkulunkulu ukuzwile ukukhala kwenu. Sukela ngoLwesibili lolu esiyakulona umprofeti uNgcobo uzobe ekhona etholakala laphana endaweni yase-Site C e-Unit 4 la ezobe ekhona. Siyacela bonke ebebefisa ukuya emfuleni, bonke abafuna induku yomsebenzi. Omunye uthi mina nginebhizinisi ngifuna ukuphakamisa ibhizinisi lami, uthi omunye mina ngingusomatekisi ngifuna ukuphakanyiselwa insebenzo yami yamatekisi, ngikwazi ukuthi ngibe phezulu ngiphakame. Ngiyacela uvele, bese lowo nalowo othi ufuna ukuhlola umprofeti uzobe khona ehlola. Bese kuthi ngoLwesithathu nangomgqibelo kusuke kuyilanga elikhulu la khona sisuke khona sisabantu olwandle. Sisabantu olwandle, umuntu ofuna insebenzo yemali, umuntu ofuna ukuphakamisa ibhizinisi lakhe. Njengamanje ungabhukha kule namba ezoyibiza ukuze ukwazi ukuthi uma ufika ukwazi usebenzeke. Inamba ethi 079 808 1608. Umprofeti uzoba seCape Town amaviki amabili. Bonke laba bebefona kumprofeti bethi bafisa ukuthi beze bezobonga ngoba bayasizakala, siyacela ukuthi beze bazobonga umprofeti uzobe ekhona. Umprofeti uhlola ngo-200 kuphela. Umprofeti uhlola ngo-200 kuphela. Gijima njengamanje, bhukha njengamanje ukwazi ukuthi usebenzeke. uLwesithathu umgqibelo sisuke siya olwandle siyophakamisa inhlanhla yakho, siyophakamisa amandla akho, siyophakamisa isiphiwo sakho. Kulo msangibusisa umprofeti uNgcobo lo. God bless you.